Iningizimu Afrika yizwe elivamise ukubamba iqhaza limqoka ekubuyiseni ukuthula kanye nozinzo eAfrika. Kusukela ngeminyaka yo-1917 bangaphezulu kwamakhulu ayisithupha abesilisa bakuleli abanye amalala ngesikhathi kuzika umcimbi iSS Mendy eNgilandi khathi kunempi yomhlaba yokuqala. Lesi sigameko saba ngesikhulukazi sokushona kwabantu ababengeyona ingxenye yempi yomhlaba ngesikhathi iqhubeka impi. Ngaphansi kweNingizimu Afrika esikhululekile, umbutho wezokuvikela wakuleli iSANDF ubulokhu unkanise kulo lonke izwekazi iAfrika njengengxenye yokuzama ukugcina ukuthula emazweni afana neDRC, Burundi, Sudan, Lesotho kanye nasemazweni amaphakathi nezwekazi iAfrika. Lokhu ikwenza ngenxa yokuthi eminye yemigomo yayo yezobudlelwane namazwe ibalula ukuthi lelizwe lixhumene kakhulu nezwekazi iAfrika. This day is a reminder that our soldiers are an integral part of us, that the men and women who are in uniform are part of our soul. You are the bedrock of our communities. You are the foundation stone of our peace. Ongoti bathi kumqoka ukuthi iSANDF isize amazwe ase-Afrika uma kunesidingo, kodwa ke kumele kubhekisiswe kahle udaba lokwentuleka kwezinsiza kusebenza. The defense budget has been cut to the bone, which means when you have deployments not falling under the UN like we have in Cabo Delgado, you have to provide the financing. iSANDF ingxenye yethimba elijutshwe iSADC ukuba isize esifundazweni esiseMozambique iCabo Delgado ukulwa nabashokobezi kulelizwe elingumakhelwane. Into eseqhulwini kuSADC ukugcina ukuthula kuwo wonke amazwe angaphansi kwayo kanye nasezwenikazi iAfrika.